Yes. 1685. It's a core. Sure. Jackie stacks. On another level. Yes. Yeah. Sure. Yeah. Uphethe bani? Pethu Rice no MT. Uphethe bani? Pethu Rice no MT. Yes. Uphethe bani? Pethu Rice no MT. Hlala Prince Texas bulala ma MC. Yeah. Uphethe bani? Pethu Rice no MT. Yeah. Uphethe bani? Pethu Rice no MT. Uphethe bani? Pethu Rice no MT. Hlala Prince Texas bulala ma MC. I'm on another level. Ngikhila storyline engathi ngidubula amanoveli bathi angiboni kahle ngifaka amehlo lwandle so that I can oversee futhi angithathi kahle ngime phezu kwamadoda ngathi ngiyathela ama-4 skin DJ uphathe imvuba sifuna ukushaya inamba ugogo yigame lubeke trap Hong Kong besabamba umchina ngibulala ama-performance ngishisa every gig udlule hard drive esemlilweni abomrapper ba-underground bashaya ama-adverts bafuna ukuba commercial asibe top notch i-driving school ephethe abantwana besikole isanokukhipha amali nasi imele senze imali sithele i-ATM ngenhlabathi nathi senze intaba kuphela inyanga nezangoma ziphelele umsebenzi fandahe singaba bosana ngithi lishonile ilanga idayisi likhombo 7 kusho khona sibhubhile ungabe studio sigembulaya otherwise uzoluzi wethu Uphethe bani? Pethu Rice no MT. Uphethe bani? Pethu Rice no MT. Yes. Uphethe bani? Pethu Rice no MT. Hlala Prince Texas bulala ma MC. Yeah. Uphethe bani? Pethu Rice no MT. Yeah. Uphethe bani? Pethu Rice no MT. Yeah. Uphethe bani? Pethu Rice no MT. Sure. Hlala Prince Texas bulala ma MC. Yeah, yebo sengilawo malale veva gcwala ke ntwayizini i-rap ngiyihlanganisa sibali ifana nephazili kufika ulaqhasha omemlilweni basobha washa so overdose amazambane uclaim ukuthi uyastasha awufunda ukuzimamela mase kusuka ukuzihlanyela ujola nesikiki ufaka ikhondom awufuni ukuzichamela ngiyabadla kule game abawini ngivala istore bahlulwe yincwadi zesikole sebefuna ukukhava iscore bathi khali voice ngidla bocherry ngidala i-noise collection yamakhondom ku-DS ngiphethe i-multi choice wena ukhomoja uclaim ukuthi ufundamental ngizokufaka inyuka emqondweni mese ngiyakufundamental hlanye u-Isaiah akuyona i-rap sekuyidesire mawudisa ngikuphendula isondo lemoto uzoretire balama second mase ngikukhiphela i-weapon before ngikudubula ngikuphendula utikoloshe you get shot. Uphethe bani? Pethu Rice no MT. Uphethe bani? Pethu Rice no MT. Yes. Uphethe bani? Pethu Rice no MT. Hlala Prince Texas bulala ma MC. Yeah. Uphethe bani? Pethu Rice no MT. Yeah. Uphethe bani? Pethu Rice no MT. Uphethe bani? Pethu Rice no MT. Hlala Prince Texas bulala ma MC.